Isicefe kumele sinibangele sona futhi kuyaphoqa. Mawungafuni dlula. Njengoba nalezi imakethe enizibukayo ezithi dlanini imali yenu zingena kangaki nje lapho kuma television sets enu nala emafonini enu. Lezo market hamba obook, hamba odla lokhu, hamba ophuza lokhu, zingena kangaki. Angithi ingqondo ifunda ngerepetition. Awu repeat into ezokusiza ke, hayi into ezokufaka koshaka abakhulu bakugwini. Lalela. Angithi mina njengoba ngilungu ngithi ke think in terms of ownership, ne? Ungacabangi sokwe consumer, cabanga sokwe owner. Think in terms of ownership. Ngoba umqondo kumele ukuthi uphinda-phinde into eyodwa ukuze ufunde. Yiko esokuphinda-phindela lento le. Uzothi omunye ke yini lento changes osona asi-own. Ngoba vele phela umuntu osecabanga sokwe owner ofuna ucreate wealth. Kunezinto angazenzi ezenziwayo ibona bonke abantu laba. Kunezinto nje angazenzi abadiscipline ukuthi angizenzi ke lezi zinto lezi. Yabo? Ngoba isenti nesenti ngiyalitrack ukuthi liyapi because I'm trying to build wealth la. I-wealth la ngiyayibuilda la. I-generational wealth la ngiyayibuild. Acabanga njengawo wonke umuntu nje lo. Right kangikusizeke mina. Kunama 4 asset classes ekumele ucabange around wona. Mawucabanga in terms of ownership. Yiblo lo ma assets mapi? Real estate, paper assets, business, commodities. Own one of those asset classes ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho singenzeka noma yini. Noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Angithi wazuleke lawa ama 4 asset classes kade ngikhuluma ngawo. So ke you can't own them straight away as a working class nje or as someone who is in a poverty line. Yabo khona abantu abakwi poverty line. Yabo ngiyazi ukuthi laba abayi working class ibona abadidiseke kakhulu ngoba they think they are affording while they are not. Yabona into ethi credit score isuke kuvezela nje ukuthi wena uprofitable kangakanani kuma bank. Yabo hayi ukuthi mhlawumbe isuke itrack ukuthi mhlawumbe ukwazi ukuphatha imali yini noma mhlawumbe uwealthy yini noma cha isuke izoveza nje ukuthi wena uprofitable kangakanani kuma bank. Yabona umuntu othenga izinto cash abamfuni akana credit history. Yabo mawuthatha izinto sikweletu bese usikhokha ngokusheshsha abakufuni lokho iyayehla credit score yakho ngobani awukho profitable kubona. Yabo ngelinye ilanga soxoxa ukuthi yini yakhe credit score yakho. Lalela mawucabanga in terms of ownership